ntambama umusa wakho ngaka. Sibonga uthando lwakho egameni likaJesu. Sibonga usihlanganisa kwakho once again ngegama likaJesu Kristu ophilayo. Thatha udumo ke baba ntambama futhi inhliziyo yethu uvule ingqondo yethu abasilalele sizizwe lakho ngokukholwa ngegama likaJesu Kristu inkosi yamakhosi. Amen. Amen. Ngiyabonga ngicela sihlale. Ngithatha ithuba ngibekele igama likaJesu. Amen. Ubaba umalunga ngiyabingelela egameni likaJesu. Ngiyabingelela kumvangeli uNgabi amadikoni akhona obaba omama ogogo omkhulu abantu abasha nabantu egameni likaJesu. Amen. Sanibonani bazalwane. Amen. Ngoba uNkulunkulu osithandile nosigcinile wasinakekela ngezikhathi zonke egameni likaJesu. Amen. Ni right God? Amen. Yeah, sure. Amen. Amen. Balekile ukuthi sibe right futhi sihlezi si right ngaso sonke isikhathi. Izwi zikaNkulunkulu lizwakala kahle mase right. Amen. Hallelujah. Yonke into esuke ikhulunywa isuke ingeve ikhulunywa ukuze umuntu athole ingcindezi. But kusuke kubalekile ukuthi abazalwane sibafundise. Sine responsibility esihlalele leyo kufundisa abazalwane. Amen. Into esengayifunda empilweni ukuthi ungamcriticize umuntu ungakazi umfundisa. Kungcono umuntu ephuma endleleni kodwa kube ukuthi usuke wasithatha isikhathi sokumfundisa. Amen. So lezi insuku esinazo la umuntu uyisebenzisela kona ukuthi sifundise abazalwane. Ngiyazi ukuthi sila namhlanje akufani na Sunday la esisuke khona silapha endlini enkulu sigcwele sibaningi. Ngiyaye ngithi mawufuna ukubona kahle abazalwane hamba nabo babheke phathethu. Amen. Hallelujah. Ngisho ke kulo suke esebenza phakathi nensuku kodwa ngokwentshisekelo nje abazalwane ubabona kahle ezikhathini zaphakathi nensuku. Ingakho kulula ukuthi sizame ngayo yonke indlela ukuthi sifundise abazalwane ngezinto ezisemqoka ukubona abazalwane. Njengoba bekasho bamalunga la ngaphambili ukuthi izinto esikhuluma ngazo izinto ezisiza wena nezosiza wena. Ukuze ube yilo muntu uNkulunkulu amfunayo. Biza ukuthi asihlale phansi sifundeni bazalwane. Ngiyazi ukuthi bakhona nabanye mhlambe abahleli lapho phansi nabo abangafika nesifundiso bafundise. Hallelujah. Amen. But uNkulunkulu unikeze thina lo myalelo ukuthi asimene sifundise abazalwane izinto ekuyizizwe ukuze nawe uyiqale ngento ofundisiwe. Nisekhona lo. Amen. Ngiyamkhola uNkulunkulu ukuthi namhlanje mhlambe angisize siphume singaxabananga naye. Ngoba kusiwona wonke ama-topic abantu abathanda ukukhuluma ngawo. Amen. uNkulunkulu ke wangipha-ke isibindi nje sokuthi ngikhulume ngezinto abanye abantu abangathandi ukukhuluma ngazo. Sibeke izwi kaNkulunkulu. Amen. Singeke sikhuluma nje siyayikhulumeka nje. But sibuke izwi kaNkulunkulu and izwi kaNkulunkulu lona futhi eliyichazayo. Ayikho into emnandi ukubona izwi kaNkulunkulu liyichazayo. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho. Siyamkhola ukuthi sizohamba nani namhlanje. Inhloso enkulu ukuthi njengoba siyivala namhlanje akube khona ushintsho empilweni yomuntu. Amen. Akube khona ushintsho ekwenzeni kwakho. Ukuze ngaleso sikhathi ngonyaka ozayo uma uyijaja uyijaje wena ukuthi wenzani.
njengoba last year sikhulume nani ngalesi sikhathi ngama-topics ayi-3 of which ngiyakhotha abalulekile kakhulu. Kukuwena ukuyibona ukuthi ukuphi nazi lezi zinto esikhuluma ngazo. Ngiyazi okuningi kuba mnandi makuyisonto sisuke sishumayela njengoba kade kushiwo. Isifundiswa sethu sisuke sihamba nokushumayela. Ungaze wena ube excited. Manje lokho masihleli kanje siyayilahla lapha i-excitement. Mase sibheke izinto ekufanele sibheke. Hallelujah. Khani ngiyabingelela nawe egameni likaJesu. Ngiyacela ukufundela incwadi kaGenesis chapter 14. Njengamakholwa sinendoda eBhayibhelini elithi iBhayibheli yumngani kaNkulunkulu. Amen. Le ndoda iBhayibheli lithi ubaba wokukholwa. Indoda eqhamuke ekhaya elingakholwa. iBhayibheli mawulibheka kahle kuthiwa le ndoda kubo la izalwa khona babeyikhonzela nje ilanga nenyanga. Amen. Babeyikhonzela ithini. Amen. Siyibona le ndoda elithi iBhayibheli yasuka noyise. Mawubheka kahle from chapter 11 lithi yasuka noyise iphokophelele kwelinye izwe. Yafika yahlala kwelinye izwe ingakofiki lele kufanele ukuthi yekulona yakha. Sibona iBhayibheli mali uvala chapter 11 lisitshela ukuthi yafa le ndoda. Yashiya indodana yayo ingafikanga la lefanele ifike khona. Hallelujah. Amen. Lithi iBhayibheli emva kokufa kukaThera ufa ufela eHarani. Inhloso yakhe kwakuthi asuka eKhanani. Akasafikanga eKhanani usefika eHarani wafike wakha. Wahlala khona wanethezeka kwabamnandi kanti uzofa. Wafa inhloso yala ekiwa khona engayifezanga. uNkulunkulu vela esevela ku chapter 12 eseza kuAbraham esethi Abraham phuma ezweni lakini naseyifotsheni zakho. Umkhiphe Harana la abesehlele nethezeke khona. Uthi kuyena hamba endaweni engizokukhombisa yona. Uthi kuyena ngizokubusisa. Uthi angizogcina ukubusisa ngizokwenza isibusiso. Uthi angizophelela lapho even inzalo yakho. Uthi bonke abantu bomhlaba wonke bayobusiswa enzalweni yakho. Uthi oqalekisayo ngiyakumqalekisa nokubusisayo ngiyakumbusisa. Hleze ngitshela abazalwane ngithi uGenesis 12 verse 3 ubalekile kakhulu. Ungalingi uzonda umzalwane. Because awumazi ukuthi uNkulunkulu utheni naye kuyena. Yingakho uma ethi kuGenesis 12 verse 3 ethi oqalekisayo ngiyamqalekisa ethi engibusisayo ngiyakumbusisa. Akufunakali uzonda umuntu noma uqalekisa umuntu kanti awazi ukuthi uNkulunkulu utheni kuyena. Yasuka le ndoda yahamba yayezweni uNkulunkulu athe suka la. Wangamtshela nokuthi kiwa. Uthe nje uNkulunkulu kena hamba uye la engizokukhombisa khona. Wasuka wahamba. Yingakho iyona into ezala lento ekuthiwa ukukholwa. Ifaith. Because kusuka umuntu engazi ukuthi kuyaphi. Amen. Kodwa akholwe ukuthi ukhona lo okhulume naye. Amen. Futhi akholwe ukuthi la azomisa khona uyena lo uyazi indlela. Amen. And simbona lithi iBhayibheli kukhona abahamba naye including uLothi. Amen. Uma uNkulunkulu ehamba nomuntu uyamnakekela. Wahamba nayo le ndoda eyinakekela. Sibona couple of chapters later lithi iBhayibheli laba bekhona basebenemfuyo eyiningi kakhulu babe benolothi eyenza ukuthi kugcine sekuxabana abelusi babo. Amen. Nikhona abazalwane. Lokho kunikeza ukuthi uma uNkulunkulu ekhipha umuntu endaweni umuntu walalela uNkulunkulu zonke izibusiso zikaNkulunkulu ziyamlandela lo muntu. Amen. Hallelujah. Futhi akasweli lutho umuntu okhishwe uNkulunkulu la akhishwe khona. Amen. Ngoba uNkulunkulu uprovider. Amen.
uthe ewujayire, ewuJehova Jireh, ewuprovider, aphinde futhi abe El Shaddai, abe uNkulunkulu more than enough, abe uNkulunkulu osinikeza okungaphezulu kokwaneleyo. Okubalekile kuthina ukumlalela sibe nokukholwa kuye njengoba uAbraham wenza. Into emnandi ngalomuntu kaNkulunkulu ogama lakho Abraham ukuthi yonke indawo la hamba khona uhamba noNkulunkulu, futhi akesabulutho ngoba unoNkulunkulu. Lethe iBhayibheli ngokuhamba kwesikhathi kunamakhosi agcine ethumba uLothi. Uma lamakhosi ethumba uLothi, lithi iBhayibheli uAbraham wathatha izisebenzi zakhe just over 300. Wathatha izisebenzi zakhe wayohlasela impi. Wahlasela impi yabantu abalizimpi bayinqobe. Wahlasela impi yabantu abanamasosha. Amen. Kodwa wabahlasela ngabantu ababesebenza endlini kuyena. Hawu. Lo muntu waphuma ngezwi likaNkulunkulu ku chapter 12 usenomuzi okunezisebenzi ezimodwa 300. Impela entabeni kaJehova kuyabonelela. Amen. uNkulunkulu kuphela wayembeke la, ambeke khona. Manje lento iyasi-challenge ukuthi uma impilo kaAbraham yamanje ayasike sibheke izinto nendlela enze ngayo ukuze abe yilo muntu esimaze uyena. Lithi iBhayibheli lithi kwiNew Testament lithi ubaba wethu okukholwa. Ingakho sizohlabela emhlabeleni Abraham's blessings amanye. Ngoba njengoba nathi sikholwa sihamba khona ezinyathelweni zakho Abraham. Hallelujah. Uma sethunjiwe uLothi iyahamba iyolwimpi uAbraham iyayinqoba ibuya noLothi. Lithi iBhayibheli akagcinanga ukubuya noLothi, ubuye nempahla. Lento enayenza ngo2021 walutha, lisho njalo iBhayibheli. Lisho walutha. Wathatha yonke impahla yalamakhosi alwa nawo. Wabuya nabantu ama-subjects, amakhosi wabuya nawo. Wabuya nempahla yabo, wabuya noLothi. Hallelujah. Amen. Wow. Hallelujah. Yini imfihlo kaAbraham? Ukholo. Amen. Uma iBhayibheli lithi for the just shall live by faith, liqinisile olungileyo uyophila ngokukholwa. So kukhona izinto ke ezakhiwa ukukholwa, ezivezwa ukukholwa. So uma uAbraham wakwazi ukubamba ukukholwa wenza izinto ezithize, nathi singafunda la. Fundele khanya verse 18. Genesis chapter 14 verse 18. uMelikisedeki inkosi yaseSalema waletha isilo. Uqale verse 17 please. Sorry. Emva kokubuya kwakhe emnqobeni uKedorlaomere namakhosi anaye yaphuma inkosi yaseSodoma yaya ukumhlangabeza esigodini saseShaveh esiyisigodi senkosi. uMelikisedeki inkosi yaseSalema waletha isinkwa newayini. Wayengumpristi kaNkulunkulu ophezukonke. Wambusisa wathi, uAbraham makabusiswe nguNkulunkulu ophezukonke, umdali wezulu nomhlaba. Makabongwe uNkulunkulu ophezukonke onike izitha zakho esandleni sakho. uAbraham wamnika okweshumi kwakho konke. Inkosi yaseSodoma yathi kuAbrahama, ngiphe abantu uzithathele impahla. Kepha uAbraham wathi enkosini yaseSodoma, ngiyakuphakamisela isandla sami kuJehova, uNkulunkulu ophezukonke, umdali wezulu nomhlaba. Ngithi angiyukuthatha umntwana nomthilo wesithathulo nokunye okwakho, ukuba ungasho ukuthi ngimcebisile uAbrahama. Kuphela lokho ezikudlile izinceku nesabelo samadoda ayehamba nami, o-Anere,
Siyabonga. La sifunda khona abazalwane iBhayibheli lithi emva kokuthi uAbraham ebuya ukuyonqoba lamakhosi abuya nawo noma awanqobile lithe qhamuka wahlangatshezwa amakhosi amabili. Le topic engikhuluma ngayo namhlanje cishe ngagcina ukukhuluma nayo over 10 years ago. Akuyona topic engiyithandayo ukukhuluma ngayo. Ngoba ubazana bona beklinela nje mawusathi uyayiqala. Ubona sesigabele. Lithi iBhayibheli wahlangatshezwa amakhosi amabili. Kodwa yokuqala umhlangabezayo lithi inkosi yaseSodoma. Amen. Uma ifika inkosi yaseSodoma kuyena, angithi niyazi iSodoma bazalwane. Amen. Aniyazi iSodoma. Amen. So already uyazi inkosi eRoma. Hallelujah. Amen. Inkosi yaseSodoma yokuqala eqhamukayo inkosi yaseSodoma. Ngaso sonke isikhathi inkosi yaseSodoma ifika kuqala. Mawuke wasebenza wahola uvakashela inkosi yaseSodoma. Mawukuthi uhola umhlaba namhlanje wani kwehla kwenyuka amakhosi aseSodoma qiqi bantu inkosi yaseSodoma ifuna into yakhe. Akuma notifications angenani ayikho into engafunwa abantu njengosuku after beholile ngoba inkosi yaseSodoma iyayifike la iceli iyayifika kuqala. Amen. Ifike ithatha iqotho lishiye ingashiyi ngalutho inkosi yaseSodoma. So lithi iBhayibheli no Abraham mebuya konqoba, remember ufika usebenza inyanga yonke unqobe lapha kwaMlungu uMlungu akuholele ngesikhathi uyafana uya celebrate ukuthi uholile unemali ithi ngakofike yaseSalem inkosi sekufike eqala yaseSodoma. eyaseSodoma izothatha umboko hayi awuphinde kai verse 17. Emva kokubuya kwakhe ekunqobeni eKhedolawomere namakhosi anaye yaphuma inkosi yaseSodoma yaya ukumhlangabeza esigodini saseShawe esiyisigodi senkosi. Funda. uMelikisedeki inkosi yaseSalema waletha isinkwa newayini. La makhosi lawa ahluke kabili wabheke nje ezisiwabheka kufika eqala yaseSodoma uzoyibona yaseSodoma ayifika yenza njani but uyayibona le yaseSalem ekuMelikisedeki mayifika yona ifika iphethe. Amen. eyaseSodoma ayiphethe lutho izothatha. eyaseSalem leli gama eliSalem igama elithi Shalom. Amen. Sezwana bazalwane. Igama elithi Shalom lisho ukuthula. Uma kuthiwa uMelikisedeki inkosi yaseSalem futhi inkosi yokuthula. Kanti thina siyazi ukuthi uba inkosi yokuthula. Inkosi yokuthula uJesu. And mawubheka kahle ifunda kahle indaba yaMelikisedeki lenkosi yaseSalem. Kuthi inkosi ayingenababa engenamama. Kuthiwa kusho iBhayibheli lithi wayengenababa wayengenamama. Wayengenasuku lokuzalwa engenasuku lokufa. Siyazi ukuthi ubalo. Amen. uJesu. Amen. Uma uMelikisedeki wayengenasuku lokuzalwa engenasuku lokufa engenababa engenamama. Asiphindanga sezwe ngayo ukuthi uMelikisedeki washona ngalawo. Kusho ukuthi uJesu wenza iappearance. Eyenza ukuyohlangabeza uAbraham emva kokuqoba kwakhe. Yeah. Mefika lithi yena uphethe isinkwa newayini. NgoSunday inkosi esidla ngithi. Inkosi esidla sobe sihlangabeza thina. Sunday sobe sihlangabeza uqobeni kwakho eziqala inyanga. Ubaba Malubo bephethe isinkwa newayini ezodlisa isidlo senkosi. Kodwa sithi sifika thina sifika
le yase Sodoma seyifikile. Ifika. Amen. Kuthiwa ngikhaya. wayengumpristi kaNkulunkulu ophezulu konke. And siyazi ukuthi ubani umpristi ophezulu konke. Umpristi omkhulu siyazi. iBhayibheli isitshela kahle ukuthi umpristi omkhulu uJesu. Amen. High priest. Hallelujah. Yithi umpristi omkhulu kaNkulunkulu ophezulu konke, uthi uNkulunkulu ophilayo. uMelkisedeki. Yeah. Wambusisa wathi uAbraham makabusiswe nguNkulunkulu ophezulu konke. Uma efika uMelkisedeki ufika yena ukhipha isibusiso. Because inkosi yaseSodoma ayisoze yakunika isibusiso. Amen. Ayihlangani nesibusiso nawe. Le yaseSalem Melkisedeki mekubona sewunqobile uza nesibusiso. Kuthiwa ngikhaya. Umdali wezulu nomhlaba makabongwe uNkulunkulu ophezulu konke onike izitha zakho esandleni sakho. uAbraham wamnika okweshumi kwakho konke. Lithi iBhayibheli uma emhlangabeza eza nesinkwa newayini edumisa uNkulunkulu ebonga uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uAbraham wanikeza uMelkisedeki okweshumi kwakho konke. Njobe ebuya lapha empini ebuya naleya luthi abuya nayo wathatha okweshumi kwakho konke wakunikeza uMelkisedeki. Indaba yokweshumi iqala ukuvela la eBhayibhelini. Amen. Hallelujah. Abavangeli bami njengoba bengena nje bazokutshela ukuthi ikhonto ekuthiwa i-law of firstmanship noma i-rule of firstmanship. Ukuthi uma sibheka into sifanele sikwazi ukuhlehla siyoyibuka ukuthi iqhamuka mhla iqala ukwenzeka kwakwenze njani. Amen. So siqala ukubona lana ngivela le ndaba ukuthi nangu umuntu owaqala ukukhipha kweshumi. Sithola lo muntu ekade enqobile wahlangatshezwa wanikwa isinkwa newayini. Manje le nto nginikeza ukuthi ngoba khona abazana abahlezi bebuza okweshomeka ngikhipha phi ngoba ngiyabonga lapha ku TV lapha ku TV abadlali abafundisi bayafuna lokweshumi bayifuna imali. But iBhayibheli litshela ukuthi uAbraham wakukhipha la athola khona isinkwa newayini. Ngamanye amazwi la adla khona isidlo senkosi. Ngisho ngathi ukubusisa kanjani umfundisi lapha ngaphandle akona okwakho ukuthi uyokhipha khona umnikelo wokweshumi. Nikhona abazalwane? Kuthiwa ngikhaya. Inkosi yaseSodoma yathi Nangoke lona ke futhi. yathi kuAbraham ngiphe abantu Hawu, uzithathele impahla. lo ufika laphethe lutho lo waseSodoma. Kodwa uzokhangeza. Uthi ngiphe abantu wena musuyithathe. Yazi wabafika umuntu azokwenza ukuthi nishare into yakho. Utshela uyena futhi ukuthi wena thatha lokho mina ngizothatha lokho. Because inkosi yaseSodoma ayifika njengoba ngisho nje akuma notification emafonini. Awube sayibheka ngisho ukuyibheka mase ifikile inkosi yaseSodoma. Ukucasule nje ukuthi yakhala. Ngoba mayifika yona ifika yakhangeza yathatha. Amen. Uthi asihlukanisela yakhaya. Kepha uAbraham wathi enkosini yaseSodoma ngiyakuphakamisela isandla sami kuJehova uNkulunkulu ophezulu konke umdali wezulu nomhlaba. Ngithi angikuthatha umntwana nomchilo wesicathulo nokunye okwakho ukuba ungasho ukuthi ngimcebisile uAbraham. Ukuba ungasho. Ukuthi masifunda egane ke khona kulahla lokhuza. Mawuthi ungasho ungasho. Uthi lana angifune lutho lwakho. Ngoba uzona mawusuka la uhamba ukhuluma ngami la. Uthi ngicetshiswa wena. Inkosi yaseSodoma mayifika
ifika ikwenze kube ngathi kwenza ube right. Kodwa inhloso akukona ukuthi kwenza ube right. Inhloso ukuthatha from you. Inhloso yayo ukuthi wena awuhlezi ukhala. That is why abekho abantu abagxile ezikweletini njengabazalwane. Ngoba bathatha into yenkosi yaseSodoma. Ngesikhathi uyabothatha osofa ba 55,000 ngesikweleti ubokwazi awusungenile enkosini yaseSodoma. Because yaseSodoma izohamba itshela abantu ukuthi iyona ekwenze nje. Ngoba siyothi sihleli nawe lingene uqini la kaLouis. Uyiphike. Ngicake ngizolele iphike. Ethi ufuna bakumlindele. Hayi ngirong nani lo. Uwe. Usinkinga wenza ideal nenkosi yaseSodoma. Wenza ideal nenkosi eRoma. Manje every month inkosi yaseSodoma ine-deal nawe ifike iyathatha. Futhi inkosi yaseSodoma mayithatha, ithatha kakhulu wena bese kushilo okuncane. Manje fanele sihambe sigcine sifike esikhathini la bamalunga esakha khona ibandla elingayifuni ikweleti. Elincamela ukuthi umuntu alinde ukuze abe nawo amandla athole into. Mase qhubeke nokuphila because uma uke wahlangana nenkosi yaseSodoma nenza ideal nayo ugcina sekungasezisho esontweni. Because ugcina uboleka imali kulo uphinde uboleka imali kulo uphinde uboleka imali manje awusenayo ikhokha awusezike esontweni. Manje inkinga nabantu bayifuna phela imali yabo. Kanti wenza ideal nenkosi yaseSodoma. Sasiyakubona sewushayela izandla baningi bani. Kanti nakhona uyoyifithi imlindile. Niyayizwa nto bazalwane? Amen. So, into engiyithanda ngo-Abraham. Okay, la bazalwane wengabo Abraham wayeseAbraham. So, ngenze ukuthi ningadideki nawe khanye usifane mawufunda ukuthi Abraham wathi wenza nje ukuze abazali bangadideki ngoba kuba lula ukudideka kwabanye abantu. So uAbraham uthi angifune lutho lwakho, angifuni uhambe utshela abantu ngami lana ukuthi ngisizowe. Niyazi bazalwane ukuthi la eminyanga abantu bayathanda ukukhuluma ngabazalwane. Uzabe bacela kuthina nje lawo bantu, bacela kuthina. Utho nje mhlambe nento awayicelile wawucela nje teaspoon la sawoti. Hayi useyoma ngalo ke iminyaka ethi ucela kuyena. Kanti problem suwenza ideal nenkosi yaseSodoma. So uAbraham wamukelwa ile nkosi yesibili oMelkisedeki umnikeza isinkwa newayini. Message iBhayibheli wambusisa. Amen. Yayibona kanjani? Amen. Uza wena uthola isinkwa newayini qale sibonga uNkulunkulu ngomsebenzi owenzile yonke into enhle oyenzile. Unikezwe isidlo senkosi. Uyabusiswa. Usafunani? Mase lithi iBhayibheli wayesemnika okweshumi kwakho konke. Ngiyazi ukuthi abazalwane abaningi bayabathanda labantu abathi okweshumi thina saphila emthethweni okweshumi into yomthetho cha umthetho la wawungakubikho. uMose kwakusasele about 8,000 years kuze kube khona into ekuthiwa uMose anikwe umthetho. Kwakusekude kabi la ukuthi kukhulu indaba yomthetho. Lesi isikhathi sika Abraham isikhathi engisibiza ngesikhathi somusa. Isikhathi sefaith. Sizwana bazalwane. Isikhathi somusa. Mangithi isikhathi somusa, umusa lo
ukuthi kuvele uNkulunkulu asukele umuntu ezikhonzela inyanga nenyanga nelanga avela athi phuma ezondakini nasezihlotsheni zakho uye endaweni engizokukhombisa lona ngizokubusisa ubusisekile uyobusisa abantu phezu kwakho enzeni akenzanga lutho wayetholela umusa nje so isikhathi somusa lesi 2 isikhathi sefaith because lo usuka wenza exactly into uyazi ukhona la le njalo nekhuluma ngayo kakhulu elithi iBhayibheli wathi uNkulunkulu akathatha indodana yakhe anyuke naye aye entabeni niyakhumbula ngithi uthi yena mehamba uthi metshela izinceku zakhe uthi mina nomfana siyanyuka siya entabeni siyabuya that's ifaith enjani le azi kahle ukuthi kuthiwa hamba uyokubulala umfana yena kodwa sithi siyanyuka futhi siyabuya ifaith enzima kabi and nikwenzala exactly lento ayishilo bayanuka baphinde babuye futhi nikhona abazalwane so isikhathi sefaith and lesi sikhathi esiphila kusona njengamanje sibuye leso sikhathi sidala isikhathi somusa isikhathi sefaith isikhathi esiphila kusona isikhathi somusa isikhathi sefaith uNkulunkulu usenzele umusa sibambe singamfuni siphelile ingcabo la bazali siphelile kanti sasinuka impepho sishisa impepho uNkulunkulu wasinyula khona la wasenzela umusa wasithatha wasibeka la wasivezela ivangeli saqala sahlakanini elithi iBhayibheli uqala ukuhlakanipha ngomesaba uNkulunkulu namhlanje siphila sisembusweni kaNkulunkulu futhi sisemhlabeni futhi ke siphila ngokukholwa manje isikhathi somthetho la asikofika isikhathi somthetho uma uNkulunkulu eseyifaka emthethweni wakhe lento ukuthi ayenziwe akukona ukuthi iqala lapho kuqalwe ngesikhathi somusa kuqalwe ngesikhathi sefaith fanele kubalekile ukuthi we understand ikhathi kubalekile si understand lithi iBhayibheli amadodana kaIsaka ayekwazi ukuqonda ikhathi so fanele sibe lawo bantu abakwazi ukuqonda ikhathi and namanje futhi lesi sikhathi esiphila kusona is the very same time esasikade sikhona ngesikhathi uJesu esenyukele ezulwini lesa sikhathi sabaprofeti nabapostoli isona futhi lesi sikhona manje lesi sikhathi esiphila kusona isikhathi sabapostoli nabaprofeti ingakho uSathane edlala ngabantu la eminyango egameni labaprofeti ukuze thina amakholwa singakholelwa nakoyedwa umprofeti because isikhathi sabo lesi ingakho la eminyango wonke umuntu uzama ukubeka ifoundation isifundisi wonke umuntu uthatha idirection yebantu ufuna ukuyisa ku-direction thizeni because isikhathi sabapostoli bathatha abantu bafaka abantu ehlathini ukuze uma abapostoli sebesinikeza i-direction singabalaleli sibe nalento ethi abafundisi bonke bayafana badlala ngabantu ingakho abantu bethwasa kanje la eminyango because isikhathi sabaprofeti uSathane phela ngithi wakwanayo wathi ukuhlala lapha yabona uSathane wakwazi ukuhlala uSathane uNkulunkulu waqhatha umngane kaNjomane noSathane ngakanjomane kuJobe waqhatha umngane kaNjomane noSathane wathi uyibonile inceke yakhe uJobe engaziluzi umntana womuntu eyiphile nje emhlabeni uNkulunkulu wachoma ngaye wathi umbonile yini uJobe uhlaselwa nje uNkulunkulu okade echoma ngaye uNkulunkulu uma ekwazi ukuconversa noSathane ngenze ukuthi nabanye abantu uyakwazi ukuconversa nangabo athi umprofeti wami lo agijime kuqala ayofaka umoya amandiki namandla uSathane avela kuthwasisa uvela kanjani so into engishoyo kwena ukuthi uma uAbraham enza lenkonzo yokunikela kweshumi akazange azaphoqwe umuntu akazange azatshele umuntu uyenze ngokwakhe uma uNkulunkulu esesinikeza yona ke lento sasiyenze kusinikeza into ethi kushuthi wayembulelwe uAbraham
Shuthi uAbraham wayembulele. And abanye abantu baye bathi hey indaba yokweshuma ayikho ku-New Testament, indaba ye-Old Testament. Yasikhona abantu abake bahlukanisa iBhayibheli nje liphelele lilonke kunencwadi ezo-66 bathanda ukuhlukanisa. But hayi into endala leyo. Yonke iBhayibheli lilonke is about uJesu. Uma sihleli nani kahle simfundisa kahle sikwazi ukukuvezela uJesu kwi-Old Testament avele uJesu umbone. Because uAbraham enyuka naye umfana manje uyamhlaba lithi iBhayibheli wezwakala uNkulunkulu ekhuluma naye ethi miyeke umfana bheka lapha mayebheka lapha yabona inqama ibhathwe ezihlahleni. Amen. And le nqama siyayibona siyibona kwi-New Testament uJesu naye ibhathwe ezihlahleni esiphambanweni. Maningi ama-appearance kwaye basho inkosi engazana noNkulunkulu. Yathi ake ningibaliseni lapha la sifaka abathathu kodwa sibona sekukhona wesibili akuyona yini indodana yoNkulunkulu ophezukonke. Ingabokhambusa kwani kuyovela indodana washo umuntu ongakholwa ambulelwa. So wena uma uzolithatha kancane iTestament elidala uthi hayi into ezindala lezo ayosala ndaba. Uyosala vele uphathe lokuncane lokungenani phatha lokuncane bese sikuthola mahale ekhole nomkhulu phathe kona ama uthi iBhayibheli lonke lela ukufunda. Umfundi encwadi kumaHebheru sesikhanya chapter 7. Hebrews chapter 7. Asikho isihloko lapha angijwayele ukufunda isihloko bazana ngisithanda noma isihloko nje ngisifunda uma ngisibona ngoba isihloko asihambisana neBhayibheli. Isihloko asihambisana neBhayibheli. Isihloko phela laba abasibhayela iBhayibheli ngamadoda laba abasibhayela iBhayibheli egcwele umoya ayayifakanga isihloko. Izihloko ifakwe abantu. Ukufunda nje indaba umuntu abone ukuthi okay akayihlukanise kanje le paragraph bese efaka isihloko. Ingakho isihloko ungasithandi. Kodwa ngisho phela nawo ungasithandi ngisho mina. But kuloko uzocela ukhanye umfundi. Sikhona isihloko lapha sithi uKristu ongumpristi omkhulu ngokukaMelkisedeki. lesi sihloko lesi ngamanje sizwana amaBhayibheli lethu sihamba ngoba siqedile. Lo abhala lesi isihloko wayembulele. This one wabhala lesi wayembulele. Awusiphinde futhi uKristu ongumpristi omkhulu ngokukaMelkisedeki. uKristu ongumpristi omkhulu ngokukaMelkisedeki. Usho ukuthi uvumelana nayo into engingayisho earlier on. Ukuthi uMelkisedeki nje wasikubona lapha uvela ewumfuziselo kaKristu. But iBhayibheli ke lana lithatha lona libhekise emuva. Lithi uKristu ohamba elesilungu lithi ngokwe order kaMelkisedeki. Sezwana bazwa? Malithi ngokwe order kaMelkisedeki. I think it was last month mangaphosisi. Umengameli wethu wezwe kade enze umcimbi awenzayo unyaka wonke ewonga abantu ekhomelisa abantu ngemkhomelo. Ama-order athize abanye bathola ama-order eluthuli amanye obhawu angithi uma kunikeza i-order kaluthuli usuke ethi uthe mayebuka impilo yakho nezenzo zakho eSouth Africa wakufanisa nezenzo ikaChief Albert Luthuli. Mase kunikezele leyo order. Uma ekunikeza lese bathi sebhawuba isihlahla lese esikhula sinabe sithi kusho ukuthi mayebheka akubona ukuthi indlela owenza ngayo ukhule wanaba wasabala ngalendlela kufanisa nalezo sihlahla mase uthole lelo wonga lelo akanye bakathola sebengasekho sekwamukela izingane zakhe. So la iBhayibheli lithi uJesu emhlabeni wayesebenza ephila ngokwe order kaMelkisedeki. Kusho ukuthini lokho na? Kusho njengoba kuhleli la siyazi sonke ukuthi unina kaJesu ubani? Maria. Uyise kaJesu ubani? uJoseph. But lesi sihloko siyabasusa labo bantu. Sisithatha lesi sihloko sithi uJesu
uphila ngokwe-order kaMelkisedeki, ngamazwi uphila abe njengomuntu ongenayise ongenanina. Niyezwa lo? So uJesu uphila ngokwe-order kaMelkisedeki, okumnikeza into ethi usho ukuthi uMelkisedeki njengoba evela lapha ku-Abraham angikho off mangithi uJesu wayenza appearance lapha eyonikeza uAbraham isinkwa newayini. Lo Jesu simbona later kwi-New Testament esethi asidle umzimba wakhe asiphuze igazi lakhe. Before yolenge esiphambaneni siyambona nikeza abafundi bakhe isinkwa newayini. Angithi manje izinto zakhe zilinka kuyena lo Melkisedeki. Awumfundele uverse 5. Nalapho bamadodana kaLevi abamukeliswa ubupristi banomyalo wokuthatha okweshumi kubantu ngokomthetho, okungukuthi kubafowabo ingani baphume kokhalweni kuka-Abraham. 6. Kepha yena ongabalwa ozalweni lwabo othathile okweshumi kuka-Abraham wambusisa lowo onezithembiso. Ngifuna la ukuphendula lo othi abantu abanelungelo lokuthatha okweshumi amaLevi, because mase kufika umthetho unikeza ama-Levites ukuthi akube ubupriest abuhlale kwaLevi ukuze kube ibona abaqoqa okweshumi. Nikhona abazalwane? Ngizothi kuwena leli verse esilifundayo liphikisana nalokho. Lithi owayengeyena umLevi okuMelkisedeki wakwazi ukwamukela okweshumi about 1,000 years before uLevi azazana. Niyayizwa leyo? And lithi iBhayibheli even nakhona ukuthi kuze kube ukuthi enzalweni kaAbraham kube khona umuntu owamukela okweshumi, yingoba uAbraham waqala ukukhipha uLevi esasokhalweni lakhe. Niyayizwa lento ngingasho izolo ngathi khona izinto ozenzayo kanti uzenza ziyo-affecta ngisho izizukulwane zakho. Ukube akazange zakukhiphe ngabe even uLevi akavumelekile ukwamukela. Ithi into njengoba kuhleli iy'nceku la kaNkulunkulu, ngelinye ilanga zake zaguqa zabekwa izandla. Isikhathi esiningi imosti yabo la 2019 babekwa izandla kwathiwa bayagcotshwa. Why umuntu uthi uyagcotshwa? Uma ugcotshwa ubekwa izandla sikhipha kwabakini, sikhipha ngisho ekutheni uma wakho uma wakho nobaba wakho ubaba wakho. Ingakho mawulalela abafundisi laba ababadla umthetho umuzwa ebiza umkhulu omdala ethi mntanami awuthanda lekhaya cha ubamba indaba leyo ukuthi la uyena manje ubaba wakomoya. So uma bebekwa izandla begcotshwa kwenzeke into lapho ethi lo akade ethi mntanami akusabi njalo, ngoba lo manje usephila ngokwe-order kaMelkisedeki ethi akasenababa akasenama. That is why ingafunakali nepotism. Mase sisendlini kaNkulunkulu ukuthi hayi ngoba lo owakithi ngoba lo cha isebenzi leyo. Ngesizathu ukuthi bonke laba abantu abasuke bela basuke sebefana kuwena. Nikhona abazalwane? So sihamba siphila ngokwe-order kaMelkisedeki.
That is why babona be authorized ukwamukela. Angisho bamukele bafake ephaketheni. Sengisho ukwamukela. Sizwana bazalwane. But into abasuke beyamukela into kaNkulunkulu. Angifundele uLeviticus chapter 27. Leviticus chapter 27 khanye. Ngifundele iverse elilodwa nje la khona uverse 8. Leviticus chapter 27 verse 8. Nakweshumi konke kwezwe okwembewu yezwe noma okwezithelo zemithi ungobuka Jehova ungcwele kuJehova. Lithi iBhayibheli konke okweshumi kwayo yonke into whether uyakholwa or awukholwa lithi kungoku kaJehova. Mase liphinde lithi kungcwele kuJehova. Ngamamazwi njengoba sonke sihleli la sinento kaNkulunkulu. Empilweni yakho nje unento kaNkulunkulu unako kweshumi ongabhilongi kwena kodwa ukubhilonga kuNkulunkulu. Ngamamazwi uNkulunkulu ku100% usinikeza u90% ukuthi owethu. Singenza noma yini ngawo kodwa u10% uthi ungcwele owakhe. Ma uthi ungcwele usho ukuthi uhlukaniselwe yena. Angithandi mina bazalwane ukuthi mangilifundisa ngale nto engilifundisa ngayo namhlanje ngiyofunda le ncwadi omama maphanga abanifundisa yona ethi niqalekisiwe. Angikwazi uqhamuka ukuthi niqalekisiwe bazalwane ngesiqalekiso ngingakonifundisa fanele ngilifundise ngonyaka ozami noma ngalowanyana mangibuye sengiyolifunda ke lelo vesi usiyoshayeka ke mawungahenzi kodwa kwamanje asixabane asifundisane ukuthi khona into engeyona yakho ekweNkajehova okweshumi. And angibona okweshumi okuyimali kuphela ukwakho konke. Imini izikhathi zakho zomkhuleko ubokwazi u24 hours unokweshumi isikhathi kaNkulunkulu lapho ekufanele uspende nayo usichithe nayo. Kodwa abantu abasidlulayo la bayibambile le nkonzo. Amen. AmaJuda abusa umhlaba wonke abambe le principle yokuthi khona engeyona yawo ekaJehova okweshumi kwakho konke. Ingakho kancane kancane yabona beyothanda kancane nina nje njengoba nihlala ukuthi uhleli ubona sebeyahamba njalo sebeyothandaza njalo uthi ukugcina hour uze ubona sebeyadlula kundawo yothandaza bayokhipha lokweshumi kwabo kaJehova othi uphela u24 hours bona sebe right noNkulunkulu wena bahlala la wena mawuthatha vele uzamulela ukuyathatha vele ulala ukweleta uNkulunkulu nje ngisho ukupenda isikhathi naye even ukufunda izwi kaNkulunkulu fanele wazi ukuthi unokweshumi nje ngaso sonke isikhathi kufanele ukuchithe nokuhlala ufunda izwi kaNkulunkulu uma lithi kwakho konke ngoba inkosi yaseSodoma izokufikela mntakababa izothatha ngokwayo. Ivele inkosi yaseSodoma ivele ihlalisa usuku lonke ukubukela into ethiwa yi-omnibus. Ubona Monday to Friday kusebenza kuyoshona ilanga nje uyibuka yona nje. Athi uMandla asithandaza ukuthi yasemnandi ushona ilanga. Uthathe okweshumi wakho akunika inkosi yakuphi? Awufundele kanye uNumeri chapter 18 Numbers chapter 18 ngifundele verse 26 wakho Numbers chapter 18 verse 26 Uthi uyakukhuluma uMalevi ukuthi kuwo nxa ngithabatha kwabakwa-Israyeli okweshumi enginike khona uvela kubo ube yifanele ngiyakunikela ngokomnikelo wokuphakanyiswa kuJehova okweshumi kokweshumi. Uma sinenye umsebenzi nomthwalo sihlalela
mase sikuthathile sesikwamukele kweshumi kuwena akupheleli thina nathi fanele sidlulise ningizwe kahle bazalwane mangithi siyamukela angiyithinti imali nje angiyithinti ngeke uze ungibone nawe lodwa usukuthiwa ngithinta imali esontweni cha angiyithinti imali ukhona treasurer bakhona mangithi samukela ngifaka nabo phakathi because nabo basuke besebenza ngokwendlela yaba priest ukulekelele kwamukeleni siyezwana bazalwane so sine responsibility uma sesikwamukela nathi futhi asihambise ngokweshumi la kufanele sihambise khona and ngimi la namhlanje solo ngingafika noma solo uNkulunkulu wanginikeza ukuthi angihole lenhlanganyela yonke yakithi Fellowship Center International ngisho inyanga eyodwa ekuthiwa sihambise la kufanele sihambise khona siyezwana bazalwane ngoba ngamtshela uTreasurer ukuthi siyahambisa indaba yokungahambisi ayifuneki kufanele sihambise and kumnandi ke ngoba sihambisa mase sihlangane kwi-council so sekubhaliwe suthola le report lapha uyibone nawe ukuthi uyabona amabandla angahambisa hawu haleluya so ngisuke ngazi ukuthi ngisho ngathiwa abazalwana ngibakhonzisayo bafika babone leli bhuku abangajabula bafu ngaba ngabona ukuthi sicovered nikhona abazalwane because into kaNkulunkulu umbuso nombuso njoba sesembusweni kaNkulunkulu kunezinto ezintathu ezibalekile embusweni umbuso nombuso nezinto 3 ezibalekile number 1 akube khona inkosi kulo mbuso sikuona uKristu Jesu inkosi yethu amen mawuya kulo wethu wakithi kwaZulu sinalo uhlanga lomhlabathi lapha amen uMisuzulu kaZwelithini mawuya lapha yabuya bathembu ikhona inkumkane engiyithanda kakhulu haleluya mawuya lapha yakwela mangisi uzomfica inkosi yakho into yokuqala efanele ibe khona so sisembusweni 2 into yesibili efanele ibe khona embusweni abantu njoba sikholwa nje sisindisiwe siyabantu bombuso not sina kuphela la ebandleni nabakwamanye amabandla siphakathi nabo embusweni nabakwamanye amazwe siphakathi nabo embusweni kaNkulunkulu esinenkosi yethu uKristu Jesu amen kwaZulu singamaZulu nje singabakhona embusweni abakwaXhosa abanye abombuso abathembu ikhona ikumkani njalo njalo number 3 into efunakalayo embusweni kufunakala akube khona ingcebo iyona yenza ukuthi umbuso ukwazi ukuqhubeka ungami niyazi ukuthi nanoma umuphi umengameli okhethwayo kuthiwa la eSouth Africa ungakhiphela izithombe zabo bonke labasebenza khona ngombuso wentandweni mele wakhethwa awupheli 3 months engayanga eNgilandi kunemjivi into yagqokiswa zona bazazo nje manje uthi ukubuza encane yamliya kanje ugqokisa into zakho ngoba uzoyiveza ukuthi ngikhona imina ngibusa njengomengameli eSouth Africa nikhona abazalwane yini ba eNgilandi ingoba iNgilandi kwingcebo ihamba phambili nikhona abazalwane ingakho uzobona bahlale uzokuthiwa kunenqungquthela ekuthiwa iCommonwealth sebebizelwa khona kusuka into enkulu bizela kuyona iCommonwealth basidonsa nje ngengcebo abanayo embusweni wabo kulaba bake bahamba baye ezindaweni ezinjengako Northwest lapha ko Rustenburg ufica laphana ubukhosi bakhona inkosi balaphana upowerful kakhulu khona ngisho iTedia khona ngisho izinto engaphansi kokhosi lento leya lithi inkosi nayo ithi izama ukuthi yenzeke uhlanga lomhlabathi ngoba liyazi ukuthi ngaphandle kwengcebo siyodlala abanye siyodlala ezinye izizwe siyokhothamela abanye abantu
Manje lo mbuso kaNkulunkulu fanele ingcebo ibe khona ukuze singayitholi isikhothamela abanye uNkulunkulu. Kulesizwe lesi esikusona la isizwe sakaMakhaya lesa. Kulesi esikusona la esakaMakhaya. Lesi sizwe. Omvangeli lapha kulesi abakusona bekwesakamaphumulo. Hallelujah. Thina la sisakamakhaya njengogatshela bakwesakamakhaya lapha efoneni. Hayi uyakwazi ukuya ngiyokhothama. Hayi ungazazi ngazazi. Uya lapha sohamba phansi. Ngokuze embusweni wakho. Amen. Njengowakhe embusweni wakho. Kufanele ukuhloniphe lo. Nalana ke embusweni kaNkulunkulu. Umbuso kaNkulunkulu thina njengezakhamuzi zakhona fanele senze izinto zombuso. Amen. Uma la embusweni kuthiwa kufunakala wonke umuntu alethe okweshumi fanele sikulethe. Lapha makuthiwa wonke umuntu fanele akhiphe ikhonza fee. Fanele ikhiphe, mongayikhiphi uyadliwa ngendawo yakho. So umbuso nombuso fanele kwenziwe izinto zakhona. Nathi ke senza into yasembusweni. So lithi iBhayibheli okweshumi konke kungoka Jehova. Ngamanye amazwi uma wamukela lokho kwamukelayo azi ukhona kaJehova. Ubaba wami ubaba umpostoli uBP Ndlovu sasenkosini used to say akekho umuntu ongenako okweshumi. Futhi wayijwayele ukuthi athi okweshumi kuyalingana. Eqonda ukuthini? Eqonda ukuthi uma okweshumi kwami kuyi1000 okweshumi kaBamalunga ku500 rand okweshumi kaNjomani ku300 rand wayethi kwaMpostoli kuyalingana because okweshumi kumina okweshumi kuyena okweshumi kuyena ngisho ngathiwa baba uConca u10 rand kodwa okweshumi nakhe so angeke onike lokweshumi ongaphezulu komuntu okweshumi thina sonke ingakho fanele ukuthi ungayezenyezi because khona abanye abantu abayibukela phansi abonto kwami okweshumi akwanele nokufaka umntakababa yikho because kukhona izinto ezenzakalayo ngokubamba into kaNkulunkulu yokweshumi. Awuyifunde Malaki chapter 3. Ungawufundi u8. Ungawufundi u9. Oh mama phanga labazofunda Sunday. Mina la ngisakhuluma kahle ngiyafundisa, ngifundele mina u10, 11, 12. Ngemisani bonke okweshumi endlini yencebo. Ukuba kube ngokudla endlini yami. Ngingibhibhile ngalokho. Lithi iBhayibheli asingenise okweshumi konke okweshumi endlini yencebo. Uma kukhuluma ngendlu yencebo in this language esikhulumayo ngalesi sikhathi singathi indlu yencebo ngalesi sikhathi ibank account. Siyazwana bazalwane. Indlu yencebo yethu njengamanje ibank account. Ngamazwi kubalulekile ukuthi uma sesikulethile konke akuthathwe phela kuyofakwa enqolobaneni yethu le kwi-account. Siyazwana bazalwane. So lithi ke ngenisani okweshumi bonke endlini yami endlini yencebo. Yeah. Usho uJehova Sebawothi. Ngaso sonke isikhathi uma ubone eBhayibhelini kuthiwa Jehova Sebawothi, igama eliJehova Sebawothi lisho uNkulunkulu wezigidigidi zeingelosi, uJehova wempi. Akujwayelekile eBhayibhelini umhlangane naleli gama eliJehova Sebawothi. And sengani notice ukuthi njalo uma ekhuluma ngemali uvela izinto ayibiza uJehova Sebawothi. Ngoba the times he later is the times he protected. Yazi esiphila khona ngamanje akuma protection fee yakho kwabantu. Ukubona manje abanemqasho bayayidayisa. Uthi udayisela umqasho. Uthi hayi vele kufika abantu bathi yabona lesi stage sakho. Le esingezansi esakho. Leso singaphezulu esakho. Musu kanjani sethi ngizokuvikela. Manje thina ke la sivikele. Ngesikhathi uletha uvikele unoJehova Sebawothi. Amen. Protective. Amen. Kuthiwa uma ngingayi kunivulela amafasitela asezulwini nginithulele isibusiso kunokwanele. uthi ake nibheke ukuthi ngeke ngimvulele
amafasitela asezulwini ngimthulele isibusiso kunokwane ngamamazi ngesikhathi uletha okweshumi endlini kaNkulunkulu uthi uNkulunkulu mina ngizokuvulela amafasitela asezulwini ngikuthulele isibusiso kunokwaneleyo ngiyayizwa la okwaneleyo kusho ukuthi Gatsheni mawubheka ama expenses akho enyangeni mhlawumbe u-1,500 mhlawumbe upetrol ugibele emsebenzini mhlawumbe ukudla yabona ama expenses wakho lawo but uthi uNkulunkulu ngizokunikeza isibusiso kunokwaneleyo fanele ukhethe ukuthi akunikeze u-1,500 ohlangene nami ozohlanganisa ama expenses akho or akunikeze isibusiso yini because lithi iBhayibheli isibusiso singaphezulu kokwaneleyo sizwana bazalwane ngamamazi mawunikele kweshumi awuthola okwaneleyo kokusurvive kokuphila hand to mouth kodwa uthola isibusiso kunokwaneleyo isibusiso shisho ukuthi awusweli lutho angisho ukuthi lisho la iBhayibheli lithi isibusiso sika Jehova siyachembisa bese lithi akanezeli usisi kuso ngamamazwi uma uzothola isibusiso uyaceba amen futhi ukuceba kwakhe akanezeli usizi kuso isibusiso sakhe amen manje kuthiwa khetha ukuthi ukhethane ukuthola imali engakwenza usurvive inyanga yonke yazi abaningi bengakhetha imali abayithanda imali bathina esihlakaniphile singakhetha isibusiso amen uthi ufounder yaleli bandla baba uGumbe uma sehambe seNkosini uthi kuba umpostoli uNdlovu uthi mfana wami uhlalile nami wangiseva impilo yakho ngiyafisa ukunikeza something and angikwazi ukunikeza into ephathekayo ngoba uzotholana nabantu abazokulwisa kodwa into engizokunikeza ngizokunikeza isibusiso into angeke umuntu ozokulwisa ngaso lahamba ikhehla lami la eNkosini lamshiya nesibusiso le ndoda ke enye indoda ayikho indawo eyayingidida njengokufika emgcwabeni mewafika emgcwabeni ngathi ngazo egcotshela imgcwabo mewafika emgcwabeni ufika abantu bekhathazekile ekhala wonke umuntu mewavula umlomo maqala first 5 minutes ubona abantu behleka 10 minutes kuthi phakathi befika abantu sewuhlungizisa kodwa uyothe qhela sekuyakhalwa futhi sebiza althakho sebesindiswa abantu bamukela uJesu isibusiso amen ngoba isibusiso sikhulu kakhulu nemali isibusiso sikhulu ngaphezulu kokwanele wena ungagcina nje kweshumi kungakuyise endlini kaNkulunkulu mhlawumbe kweshumi wakho 500 rand ukugcina emntaka baba lo 500 rand wakho uzokhokha kweNkosi yaseSodoma kuze kube ngaphezulu kwawo uyophela inyanga uhayizisa lo 500 rand ogodlile kamuntu amen yebazana siyohlasa fika phambi kaNkulunkulu sewubuka amafayela akho lapho awukade kangaxaye kanje inkinga yayila subona wena wafana nzokuthi wangakwenza wena wafana nzokuthi wangakwenza usuvezele noSathane lo umsaba kakhulu uvezwe nje umsizi nje into engathi ishu lapho uyibuzile lento uthiwa ngiyakubuza okudlayo ungachithi izithelo zomhlabathi wenu uthi uNkulunkulu ngenxa yale senzo sakho sokuletha okweshumi endlini yakho uthi ngiyakukhuza okudlayo amen kungachithi ngisho izithelo uma nje ngiyakukhuza okudlayo kusho ukuthini na kusho ukuthi ngisho ngingathiwa ubeke into yakhe ifoni yakho la wayishiya ngephutha ladies noma gents kuqhamuka isigebengu esitshotha amafoni okudlayo lo uyoqhamuka umbone kubiza ethi khona beyishile ibuza kanjani lo muntu mawumbuka nje
Akayibheki le nto. Kodwa wena uyakutholisela. Ingoba uthena ngiyakukhuza okudala. Hey wena, hlezi ufika ukhala. Baba nenamba sengiyisho nje. Yini? Ngalahleka iphone. Wey. Kube ngathi ngabuza, uyakunikela nto esho. Khona into esengayifunda. Khona into esengayifunda ukuthi mawusiza umuntu ongakunikela weshubu, kuhamba kuwena. Oh yes. Yabo umuntu ongakunikela weshubu, wafika wathi wena ngiyashodela ngicela ungizame ngento ethize, wamzama. Ubona makuphela inyanga yokunjani. Kube ngathi umuntu becela usizo ngawo, menze interview awusho njalo. Entweni weshubu uyakwenza njani? Hallelujah. Mase benginikezile ilist abantu abanikela oshubu ngiyabathumela ama messages every month. Angithi mamthola nyana ngithola ama message every month yabo. Leyo message I think le nyanga engingahlala 2 months ngidawathumela. Cishe nani ibuzo kwenze njani? Awona ayibuzi. Kwenze njani? Ubaba wathula nje. Ayikho into emnandi bazalwane njengokungenisa. Because ila uthola khona protection. uNkulunkulu uvimba ngisho okudlayo. Mayethi uvimba ngisho okudlayo kungayidli into yakho. Usho ukuthi ngisho abantu abenza izinto la eminyango uma sekufika kweyakho bathi ayidlule. Bathi idlula wena hayi awunasicefa na. Ungazibona bakuthethisa kahle indawo like Jesus. Kanti lokho kudlayo kuyakudlulisa wena. Thiwa nemivini yenu ayikuphutha ende kusho uJehova. Ngisho imivini yenu ayikuphutha ende. Ngama mawutshale into ngeke izibune. Ngoba itshalwe wena. Everything that you touch iphenduka igolide. Ngoba ithintwe wena umuntu ongenisayo. Ongangenisi uvele kushe ningakofika isikhathi ukuthi inkathi ukuthi kushe izinto. Uthi yena umbila wami lapha ushibini mzalwane. Uyazi ukuthi kuyakusuka nje umoya nje onamandla, usuka nje umoya nje onamandla, uvele ususe lapha izitshalo zabantu lapha kuwena la bazi babuza wena wenze njani namangazi bekilalela. Amen. Ngoba uvimba okudlayo. Anything that eats uyayiphebeza athi ayikahle la. Amen. Thiwa Zonke izizwe ziyakuthi ngibusisiwe. Ngokuba niyakuba yizwe elithokozisayo kusho uJehova Sibona. zonke izizwe ziyakuthi nibusisiwe. Njengoba ngisho nje amaJuda asayibambile iprinciple yokweshuma ayibambe ahamba mangaze kuthi uyagudlisha kuphela mhlambe abantu abawu10 emhlabeni wonke abacebile uzowafica amaJuda mhlambe awu3 or 4 ngoba baphethe into abayinikezwa uAbraham ngokwegazi. I thank God nathi siphethe leyo ngokamoya. Siphakathi nathi ngokamoya. So uNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu ozovikela konke. Hawu Jesus. Amen. Ngicela umbhekele iZaga chapter 15 verse 3 khaya. IZaga 15 verse 3. Ungifundele verse 3 kuphela. Izaga 15 verse 3. Amehlo kaJehova asezindaweni zonke. Aqaphela ababi nababi. Amehlo kaJehova asezindaweni zonke. Ngamanye amazwi, amehlo kaJehova ayabona ukuthi okweshumi lo okwesi-9 lo. Ngamanye uNkulunkulu uyakwazi okweshumi kwakhe ukuthi yilo okweshumi lo. Akubona ke lo kaphelele. Ubona yonke into. Okwesi-8 ke lo.
and enye into bazalwane zama ngayo yonke indlela ukuthi mathu uyaqala uyamukela qala ngokaJehova because mayisifikile inkosi yaseSodom ilwela ukuthi ungakhipha ngokaJehova izoqothuka kahle kahle. Amen. Awumagine ukube uAbraham wathi emehlangana nalenkosi yaseSodom benza le deal iqala wamnikeza lokho akufunayo wayeyothi efika uMelkisedeki kodwa bekuseyikona kweshumi kodwa kungaseyikona ngoba wayofika sephethe 50% ngoba le yanthi asithatha uhalf noma ngithatha uhalf wayofika seku 50% okweshuma ayokhipha kobe sekuwes5 5%. So ingakho kubalekile uqala ngokaNkulunkulu. Awufundele waseKorinte bokuqala chapter 16 umfundele verse 2. 1 Corinthians chapter 16 verse 2. waseKorinte bokuqala isahluko 16 iverse lesibili. Ngosuku lokuqala lweviki akube yilona lowo azibekelele eqongelela njengentanda yakhe ukuze kuthi nxa ngifika kungabi yikhathi kwenziwa umnikelo. Uma sikhuluma ngale nkonzo ubuya kubeseKorinte besibili kanye chapter 9 enewuthanda kakhulu. Awuthi mawuphika usebenza ukube njengamanje njengoba suwamukele okwamukelayo kuhlanganise mntaka baba ukupheka ukubeka ulwele ukuthi mangifika Sunday angingabe sathintwa lo mawukuthi unayo bank account yasebandleni uyakufaka ibank account the moment ungena nje ungenayo boom ufaka ibank account yakho uthule phansi ufaka ireference yakho mlindeni maluka ukuze kwazeke ukuthi usiba ukasibani bakho nawe ube right ube clean. Yazi ayikho into eyinkinga njengomuntu onikelisa enganikeli okweshumi. Yazi kumele phambili sibe simthumente akayonikelisa anikelise umnikelo wala ebandleni kodwa yena mefika phambili akafuneki umuntu ongabapha abantu emgwaqo asikhuluma ngomgwaqo la wasitshela ngomgwaqo manje sikhuluma siqoqe imali yombuso la manje wena ngoba uyazi ukuthi la awufake embusweni uzusitshela ngemgwaqo ngakhona manje kuthiwa siye emgwaqweni awuningi umuntu emgwaqweni ntombi amuphi umakhelwane awukazi ube makhelwane namanje. So fanele uma ume ngaphambili uyonikelisa bazalwane kumele ngaphambili ngizokwamukela kweshumi nemnikelo. Oh Jesus ubuyezwa manje ngoba nawe inkonzo le uyithandayo. So lithi ke iBhayibheli akuthi kufika isikhathi sokuya kohlanganyela usuqoqile. Funda lelo nithandayo uverse 7 khanye mase siyathandaza sihamba. Yilowo nalowo anikele njengalokhu azikhethela khona emizweni. Kungabi ngokudabuka nangokucindezela. Ngifuna le part ethi makungabi ngokudabuka nokucindezela. Ingakho ungawufunda kuverse 8 and 9 lapha kuMalaki chapter 3 because uzobona engathi ngikhuluma ngisiqale cha kuyona inhloso ngikufundise namhlanje. Uma sinikela zikhethele inhliziyo ngizoyenza le nkonzo. I know njengoba abantu behleli la khona abantu abayikhethela njengamanje Jesus ngisize ngiyenze le nkonzo. Khona abanye ababili abathatha bathi qala ngathi zikhethele wena enza kube choice yakho ukuyenza le nkonzo kungabi ngokucindezela ngoba into emnandi la ebandleni lakithi ngeke ubone kuthiwa sithi sicela abanikele kweshumi bayingalana asiyenzi yona abangakunikele godukani ningakunikele abakunikele asiyenzi yona asiyenzi into eyenza ukuthi kubonakala okwenzayo nongakwenzi. Sizwana bazalwane because sifuna ukwenza ukuthi kube into esisuka enhlizweni yakho uyenze ngo umehluko kuba sekutheni sihamba protected abanye abekho protected. Wake wawudlala umshini edlalayo Pac-Man ufika udlala bekhona into uma usufike kuyona uhlangane nayo mike wahlangana lento ayishayisa
kuba khona ikepisi engena la ekhanda lakho silizo protected ngisho ngaya laba kade bejaha ufike le mbono usugqoke le kepisi le protection manje mawumnikela ungenisa hayi mntana baba ugqoke ikepisi le protection yazi ngahamba nawe phara avela afika bambe wena angeke mina ashaya baba wena mangithi mina ngijayiswa wena kusala ngihlele ngoba sengixoshiwe ngadila nawe yini khona ugqoka ikepisi le protection khona waligqokile mina abazalwane ngiyalincenga kulezi insuku ezintathu sinane sithi unyaka we take over akuyena wonke umuntu othatha over umhlaba wonke lo ubuswa abantu abakhipha kweshumi wena bayakholwa or abakholwa bayalibusa ngisho ngathi uvula iTV laba bathanda amabhola phesheya uthi uvula iTV uzoxhasela iAmstel ngisho kuthiwa uyalithanda ibhola mntaka baba utshwala ukuthanda uzolibuka ubuke noAmstel bakhokile uphoqelekile ibhola ngiyalithanda uzolibuka nguye umdlali engimaziyo uHashim Amla hayi wena ayigqoki into ebhala uCastle edlala icricket ayigqoki into ebhala uCricket wawazi kahle ngoba inkolo yakhe ayimvumeli ayihlangani nalento into zonke kusponsorishwe zona imali eqhamuka lapha yena akayitholi futhi wena nanke ngoba uyakwazi ukuphila so nathi sizokhona ukuphila singayihlanganisanga ezintweni ekufanele singayihlanganisi kuzona ngoba abantu ababusa umhlaba ngisho umsunguli wawo Facebook yohlele khona akufana umncane eJuda abusa ngisho abepolitiki yazi abantu bezepolitiki bacontrolwa yiwona ukuze bexabana ukuthi nanicontrolwa amaJuda ngoba ayifaki anayo mawubheka ipopulation yabo incane futhi kodwa babusa umhlaba wonke yini babamba inkonzo thina kokwethu kukhulu kakhulu sinoKristu ungakithi uyinkosi yethu senza le nkonzo hayi bazalwane ayikho nencane engasihlula i-challenge engichallengeayo namhlanje sivala lezi nkonzo ukuthi awuyibambe zonke lezi zifundisa kade sikhuluma ngazo lezi zinsuku ungaphuthi nakwesizodwa sazo ngiyina ngifisa ukuthi mangifika la ngize enkonzweni mangifike early ngifika ngesikhathi ekuthiwa kuyanikelwa akwabona abantu bewacaphuna amamvido bewacaphuna amamvido amanje makhona endla ekhaya ngaze ngabona akho nadikona takho into efanele uyithande envelope ke akuyona into oyithatha ifile eBhayibhelini mase kufanele unikeze umuntu iphone number yakho ibhale kuyona yambi no akuyo asibhalishe imemezelo abafundisa mina abazana ukuthi ngisho imemezelo ungabhali la envelope akuyona into inomsebenzi wayo lento efanele ukwenze ifanele yenze wona amen sibona awuzidabule kalula futhi umuntu anganikeli Kulungula ngosisi. Sorry kwa bigo.